uVikrant uyafona. Lokho kusalunka sekunesibindi. Akawabamba ama-calls ami. Wena Unjani? uzokwenzani wena la? Lalela. Angithi sengikunikile imali yale nyanga. Mina angizelanga lana imali. Baba. Kwenza njani? Nina-ke nifunani la? Hawu, ongena ngibukeleni kahle. Bosani. Hayibo. La. Uzongenzela itiye. Susa imlenze yakho. Susa. Ubani ohlala kanjela endlini? Futhi-ke awungitshele. Kungani ngempela lokhu wehla wenyuka la? Ha? Awucabanganga kahle, ukuthi ulila wethu ushadile. Ukuthi usephila impilo yakhe emnandi nabasemzini wakhe futhi uhleli kahle, ha? Wena usalokhu wehla wenyuka la. Unguyimanga ngempela, yazi? Ngenzeni? Wanginika amazwi akho nje wena. Uyakhumbula ukuthi indodakazi yakhe izoshada mina lo. Uyakhumbula? Buka ngiyabona ukuthi siwakhohlile amagama akho anginika wona. Kodwa ke mina ngiwakhohlanga. Uyangizwa? Manje ungakukhohlwa kanjani lokho? Bona, indodakazi yami ishadile. Ulila useshadile. Kumele ngikutshele kangaki lokho? Ngicela uhambe njengamanje. Indodakazi yakhe endala ishadile. Kodwa indodakazi yakhe encane la. Salonke. Isikweletu sakho besisosulwa. Uma kuthiwa nje wena wavuma ukuthi indodakazi yakho ishade nami. Kodwa manje awukhona ukwenza lokho. Ngitshela. Ngizobiza izinsizwa zami zime lapha ngomnyango wakho. Buka Salonke. Wangibuza umbuzo ofanayo ngesikhathi sikalila. Ngakutshela ngalesa sikhathi futhi ngisazophinde ngikutshele manje. Angeke ngikuvumele ukuthi ushade noRevati ngisho ngathi wakuthiwani vele. Vasante. Awungitshele ngani lokho udonsana nalenkinga, ha? Indodakazi yakhe ishade umuntu omdala oneminyaka ewu40, anginjalo? Manje kuyiphi inkinga ukuthi uyenze ukuthi ishade mina? Lalela Salonke, uzama ukuthini kanti vele, he? Futhi yazi kumina kubuke engathi uyiqhathanisa noAJ, he? Bese kubanjani? Ukuyayibona kodwa wena? Ayikho nje indaba yomshado ozokwenzeka la. La. Siyakhokhela imali yakho zonke inyanga. Sizoqhubeka sikukhokhele musa kulokho sihlupha kanje. Ngaphandle kwalokho sizobika emaphoyiseni. Uyikhokhile imali. Yangenyanga edlule. Tshela mina kiphi imali yakulenyanga le? Iletha. Letha. Hey. Letha now. La. Awukwazi ukulokhu uzosihlupha la ekhaya sezwana? Ngiyavuma ukuthi sithe ukuthatha isikhathi ukukhokha imali yakho kodwa sokunika na kanjani? Asikho ngempela nesidingo sokuthi size semaphoyiseni. Into esizoyenza nje sohamba siyatshela AJ ukuthi wenzani.
Usakhumbula kodwa? Isimo lesa uAJ akakufaka phansi kwase. Ungisabisa ngo-AJ. Uyakhumbula kwenzakalani kwindodakazi yakho uma ishada no-AJ? Uyakhumbula? Noma kwenzakalani? Angeke ngihambe la ngingakayitholi imvumo yokuthi ngishade indodakazi yakho uRefat. Angiboneke ukuthi awungishade kanjani. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.